أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yisho kusho ngomlomo wakho ukuthi uAllah umvelinqangi munye, uAllah uzimele, uAllah akazali, uAllah akazalwanga, futhi endalweni yakhe ayikho into efana naye. Innal hamdalillah, ngempela lonke udumo, yonke inhlobo yendumiso ifanele uAllah yena yedwa engaxutshwe nalutho. Ngivule incwadi eyoMshumayeli 5. Ngizoyiqala la kuverse 6. Isihloko sayo phezulu ithi ukumesaba uJehova. Verse 6. Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho. Futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelele izwi lakho, achithe umsebenzi wezandla zakho na? Ngokuba 7, ngokuba lapho kukhona amaphupho amaningi. Siyangena kuvuthondaba ke manje. 7, ngokuba lapho kukhona amaphupho amaningi, kukhona nokuyize namazwi amaningi. Lapho kukhona khona amaphupho, kukhona nokuyize namazwi amaningi. Kepha wena yesaba uNkulunkulu. Lapho kukhona khona amaphupho, kuningi okuyize okuqhamuka ngani ngamaphupho nani namazwi amaningi. Ngakho ke wena hlala ubambelele kuNkulunkulu, yesaba uNkulunkulu. Alela ke Mawuya lapha ku6, Mshumayeli 6 verse 1. Uthi kukhona ububi engibubonile phansi kwelanga ukuthi bunzima phezulu kwabantu. Kukhona ububi engibubonile phansi kwelanga ukuthi bunzima phezulu kwabantu. Umuntu uNkulunkulu amnika ingcebo nemfuyo nodumo aze angasweli lutho lomphefumulo wakhe. Kukho konke akufisayo uNkulunkulu angamniki nokho amandla okudla kukho, kepha kudliwa ngumfokazi. Lokho kuyisifo esibi. Ibo ububi uSamueli uMshumayeli abubonayo obenzeka phansi komthunzi welanga, ukuthi uNkulunkulu unika umuntu ingcebo nodumo angasweli lutho lomphefumulo wakhe, yonke into ayifisayo, kodwa uNkulunkulu angamniki amandla okujabula kuleyo nto leyo uNkulunkulu amnikeze yona. Kwenziwa yini lokho? Izenzo zakho, indlela wena oziphethe ngayo ngale ngcebo le uNkulunkulu akunikeze yona. Lokho ke kuyisifo esibi, ukuthi uNkulunkulu akuphe konke kodwa wena ungakhona ukukujabulela, ungakhona ukuyijabulela lento uNkulunkulu akubusise ngayo. Kuyisifo esibi leso. Into ekumele sizame ngaso sonke isikhathi. Yingakho bonke abaprofeti mabefika bathini, mawunakho uphiwe uNkulunkulu ubusisekile, ungabakhohlwa abampofu. Ngoba nawe wakwabampofu ngelinye ilanga. Akekho umuntu owazalwe ebillionaire, akekho umuntu owazalwe etrillionaire, akekho umuntu owazalwe ezillionaire, akekho umuntu owazalwe emillionaire, akekho noyedwa.
wonke umuntu uzalwe enqunu engagqokanga lutho, yonke into ithola uma ufika la emhlabeni. Ngakho-ke ukuze wena ingcebo le uNkulunkulu akubusise ngayo uyi-enjoye, uyijabulele, ujabulele nomndeni wakho, nomndeni wakho ujabulele, nabantu endaweni bajabule, phila kahle nabantu ngalo mcebo wakho, babenefite, babe nenzuzo nabantu abaningi. Ingakho uJesu ethi kunzima ukuthi abantu abanomcebo bangene embusweni wezulu until ikamela liphume embobeni yenaliti. Ngani? Ngoba abantu abanomcebo bahodi, bastinge, abafuni ukuvula izandla, abafuni ukukhipha. Ingakho-ke samele ethi usizi-ke lolo engilibonayo kumuntu onemali. Uma umuntu ezala abantwana abayikhulu, ehamba iminyaka eminingi, zibe ziningi izinsuku zeminyaka yakhe, kodwa umphefumulo wakhe ungasuthi ngokuhle, futhi angabi nakumbelwa, ngithi okuphuphumileyo kungcono kunaye. Ngithi yezwayo, uyaphinda futhi umshumayeli uthi ungazala abantwana babe 100, uphile izinsuku eziningi empilweni yakho, kodwa mangabe labo bantwana labo bengekona ukuthokoza nenjabulo yomphefumulo wakho, bekungcono kube baphuphuma zange baze bazalwe. Bekungcono kube bavele nje baphuphuma baba ama-miscarriage, abazange bazalwe, ngoba abayilethi intokozo emphefumulweni wakho. Ngani? Ngoba ishayo kuwe lento wena njengomuntu okuwuwezelela abantwana laba. Kukhona-ke lokho kwenzile uNkulunkulu angakufuni, njengoba esho uNkulunkulu ethini, ethi wena yesaba uNkulunkulu. Uma ungamesaba uNkulunkulu, iy'ngane zakho ngeke zibe ukuthula empilweni yakho, kodwa zoba yini? Zoba isiqalekiso. Ngokuba kufika ngeze kumuke ebumnyameni, igama lakho lisithekelwa ngubumnyama. Yonke into engezanga kahle empilweni yakho, into eletha ubumnyama empilweni yakho, negama lakho ngokunjalo lisithekezelwa yibo lobumnyama lobo. Nelanga alikubonanga, akwazi lutho khona nokuphumula kunaye, ngeke uze ukuthole ukuphumula. Yebo, noma ephila iminyaka eyinkulungwane ephindwa kabili engaboni okuhle, abayi bonke endaweni inye na? Noma ungaze uphile how many years, ube nabantwana abangakanani, kodwa sonke siyendaweni eyodwa. Akekho omunye ozoyi-escape leyo ndawo leyo. Wonke umshikashika womuntu wenzelwa umlomo wakhe, nokho iphango alaneliswa. Umuntu akeneli. Umuntu akeneli. One 1,000 ufuna i-10,000, one 10,000 ufuna 100,000, one 100,000 ufuna i-500,000, one 500,000 ufuna i-million, one million ufuna i-billion, one billion ufuna i-trillion. Umuntu akaneli ngoba uphezu komshikashika la emhlabeni, akukho ukuphumula, akaneli njengesisu. Isisu ngadla manje wahamba wayetoilet sesiyafuna. Umuntu ufana nesisu ngoba vele saka akaneli, nesisu aseneli. Ngokuba ohlakaniphileyo udluleleni isiwula, nompofu okwazi ukuhamba phambi kwabaphilileyo unantoni na? Kungcono ukubona kwamehlo kunokuzulazula kwesifiso, nalokhu kuyize nokufuna umoya. Kukhulunywa ngengcebo la, nabantu abanezingane eziningi. Ngayo amagama, wena ongenamntwana bonga kuNkulunkulu ukuthi wena ayikho into onenkinga ngayo, ozokhala ngayo uthi hey ngondlile kodwa abantwana bangihlamukile. Kunabo mama nobaba la ngaphandle abakhulisa izingane bayifundisa, zihlale endlini emabayibaye kodwa abazali balala bengadlanga. Ukusize ngani ukuthi ube nalabantwana lapho? Kunomama nobaba abacebile abanengcebo kodwa badla ngamapayipi ezibhedlela. Ukusize ngani ukuba naleyo ngcebo leyo? Mawufuna ukuyithuma kumele ukukhuluma ikhompyutha ukuthi ufuna usucabanga ukuyithuma manje ngo-number 1 noma ngo-number 2. Ukusiza ngani yonke leyo nto leyo? Kodwa-ke asikafiki uvuthondaba. Sesiyakulo-ke uvuthondaba manje encwadini yakhe uMshumayeli 9. Sizoyiqala lapha ku-4, Mshumayeli 9 verse 4.
ya asiqaleni ku verse 3. Umshumayeli 9 verse 3. Kubi lokhu kukho konke okwenziwa phansi kwelanga ukuthi bonke behlelwa yinto yinye, ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi. Abantu emhlabeni benza ububi. Yimbi leyo nto leyo eyenzani eyenzeka phansi komthunzi welanga. Inhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi. Abantu babulala abanye abantu ngokungemthetho. Abantu abamsulwa abengenzanga lutho ngoba bethengiwe banikezwa lokho ukuthi hayi usibani banihamba umshanguzo ukunika imali engaka. Kubi lokho okwenzeka phansi komthunzi welanga. Ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi nobuhlanya busezinhlizweni zabo bese khona. Waqala nje wabulala abantu nokuhlanya sekuqalile. Usuyafana nomuntu ohlanyayo ngoba vele wezinto abnormal. Wenza into enganangqondo vele uyafana nomuntu ohlanyayo. Mawuqala nje ubulala abantu, waqala wathakatha abantu, waqala wenzani? Awusekho normal, so abnormal. Suyahlanya vele. Uqala usekuphi? Ukuhlanya usesela emhlabeni. Andukuba baye kwabafileyo. Uthe kufika isikhathi sokufa useyahlanya vele. Andukuba baye kwabafileyo. 4. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Umuntu ohlangene nabantu abaphilayo likhona ithemba kuye. Uma uphila nabantu abaphilayo usenalo ithemba lokuthi hey mangingana kudla endlini ngisengaya kumakhelwane wami ngicele ngithi awu makhe abantwana badlile inkosi yami akhiphe lo 100 rand noma lo 30 rand. Nginalo ithemba ngoba ngiyaphila nampa nabantu ngiyababona phambi kwami bayaphila. 4. Uphinde futhi ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Washaya kumshumayeli ke manje. Inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Yini esisaba kakhulu makuyibhubesi nenja? Sisaba ibhubesi. Kodwa ibhubesi mangabe selifile nenja ephilayo yini ozoyisaba kakhulu? Angeke usale sabe ibhubesi ngoba selifile. Ngaya amagama ibhubesi maselifile ayisekho into elikwazi ukuyenza, nawe uyakwazi lokho. Manje wenza lo mzekeliso kuSamuel umshumayeli. Uthi inja ephilayo ingcono kunebhubesi noma kunengonyama efileyo. 5. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Umuntu ophilayo uyazi ukuthi yena usazofa ulindo ukufa. Umuntu onjani ophilayo. Kepha abafileyo abasazi lutho. Abafileyo banjani? Abasazi lutho. Abafileyo abasazi lutho. Okay? Futhi abasenawo umvuzo, abasenasabela, abasenamvuzo. Ayisekho into ongabenzela yona wena ulaka lomhla. Ayisekho into abakwazi ukuyenza, ayisekho nawe into ongabenzela yona. Abasenawo ini? Umvuzo. Ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Ngokuba ukukhunjulwa kwabo sikhumbulana sodwa thina sila. Ukukhunjulwa kwabo into engasekho sekukhohlakele, ugcina nje ngokukhuluma nje kuphela. Sekukhohlakele. Abantu abanjani? Abafileyo abangasekho, abasenasabelo, abasenamvuzo, abasazi lutho. 6. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Ngamanye amagama umuntu ongasekho it's over. Kuphelile ngaye. Ayisekho into akwazi ukuyenza. Isabelo sakhe emhlabeni siphelile, udlulile lowo muntu loyo. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Futhi abasenaso isabelo nanini
kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Ngiyacabanga ke uphendulekile kumbuzo ukuthi laba abangasekho uma ngabe sebehambile emhlabeni banasabelo sini kithi thina esisaphila emhlabeni. Sesitholile impendulo. Umuntu ongasekho emhlabeni akasenamvuzo emhlabeni, akasenasabelo nanini, ayisekho into anelungelo lokuyenza noma akhona ukuyenza kuphi phansi komthunzi welanga. Ayisekho. Angazi noma ke kuyaphenduleka yini. Ngiyacabanga ke mhlambe nomkhulu wamaqiniso uzokuthola lokhu mangabe mhlambe le video izofinyelela nakuye, uzokuthola lokhu akubone ivideo yokuqala lapho engikhuluma khona ngedlozi ukuthi idlozi yini. Manje sengikhuluma ngani ngabantu abangasekho, ukuthi bona kahle kahle abantu abangasekho kwenzakalani. Ake ngiphenduleke indaba yomoya. Njengoba abantu abaningi nje bethi abantu abangasekho babuya kithi ngemimoya bese bewumoya noma mangaya bebahlabele bayahla ngokukamoya. Ake ngiphenduleke indaba yomoya kuyo yona futhi incwadi yomshumayeli. Umshumayeli 3 soyiqala lapha ku20. Umshumayeli 3 ku20. Konke kuya endaweni inye, konke kuvela othulini, konke kubuyela othulini. Angiphinde. Konke kuya endaweni inye noma yinye, konke kuvela othulini, konke kubuyela othulini. Incwadi kaMshumayeli 3 inqale ku20. 21. Ngubani owaziyo ukuthi umoya wamadodana abantu ukhuphukela phezulu nomoya wezilwane wehlela phansi emhlabathini na? Ngase ngibona ke ukuthi akukho okungcono kunokuba umuntu athokoze ngemisebenzi yakhe, kuyisabelo sakhe ngokuba ngubani ongambuyisa ukuba abone okuya kuba semva kwakhe na? 4. Umshumayeli 4 siqala manje kuverse 1. Konke lapha ku20 ithi konke kubuyela othulini. Okuyoba yini? Kuyoba yize. Kubuyela yini? Othulini. Right? Uthi ke la ku4 ngase ngibuye ngabona konke okucindezela okwenziwa phansi kwelanga. Bheka izinyembezi zabacindezelwayo babe ngenamduduzi ohlangothini lwabacindezelayo kwakukhona amandla, kepha bona bengenamduduzi. Ngase ngibusisa abafileyo asebafa kunabaphilayo abasekhona. Kepha badlulwa bobabili nguye ongakabikho, ongabonanga umsebenzi omubi owenziwa phansi kwelanga. Yezwakala ke ngane zakwethu. Yezwakala. Uma ngabe ke sifunda ngale encwadini kaJobe, uthi uJobe, khumbula ukuthi ukuphila kwami kungumoya, kufana nefu lona eliphela lihamba.
kufana nefu lona eliphela lihamba. Amehlo akho asekimi, mina angisekho. uJobe loyo ukhuluma ngomuntu ongasekho. Amehlo akho asekimi, mina angisekho. Nendawo ebengiphila kuyo ayisayikungazi. Nendawo ebengiphila kuyo ayisayikungazi. Ebese yaqhubeka athini? Athi owehlele endaweni yabafileyo kasayikukhuphuka. Njengoba ethi ke owehlele endaweni yabafileyo kasayikukhuphuka, omunye angabuza ukuthi ingani lo wesifazane onedlozi umkhuphulile uSamuel ngokuganga, umlumbile, umthwebulile, lento uNkulunkulu athe akayifundi, kodwa ngokwemvelo akufanelanga lokho kwenziwe. Yonke into embi eyenzakalayo akusho ukuthi ngoba yenzakele i-right ukuthi yenziwe. Akusho lokho. Angazi noma kuyaphenduleka yini. Uma into kuthiwe ekhaya ungayenzi, ungayenza leyo nto leyo ngoba wena usuyenzile, akusho ukuthi isivumelekile ukuthi ungayenza. So uJobe uthi owehlele endaweni yabafileyo kasayikukhuphuka. Kodwa nangu uSawule etshela umama lo onedlozi ukuthi akathwebule, akagange, athwebule uSamuel, athwebule umoya kaSamuel, abuye azokhuluma nawo la emhlabeni. Akusho ukuthi into eright leyo eyenziwe lo mama ngoba umzwile noma ezoyenza ukuthi ubesaba. Okubonisa khona into errong ngoba uyazi ukuthi uSawule abantu abenza kanje usebabulele already, abanye nabathakathi usebabulele already. Yingakho ke manje ethi ke ngiyasaba ukuthi uzongibulala. Uthi khuleka ngoba ufuna le ayifunayo uSawule. Uthi ngalesikhathi khuleka ngeke ngubulala. Uyakwenza ke lokho nomama ke uyamlumba uyamthwebula kuSamuel. Kodwa ngiyaphinda akusho ukuthi yinto eright ukuthi yenziwe. Ngiyacabanga ukuthi kuyaphenduleka ke lokho. Ngicabanga ukuthi nendawo ke yabantu abangasekho iphendulekile. Indawo umbuzo wabantu abangasekho ngoba ngishilo nje ngathi sizowuphendula ukuthi abantu abangasekho sinabudlelwane buni nabo. Iqiniso nengqikithi yeqiniso ithini? Abukho ubudlelwano esinabo ngoba sebehambile, abasenamvuzo, abasenasabelo la kulomhlaba thina esiphila kuwo. Ngamanye amagama wena ohlale uthi wena unabantu bakini abangasekho yiba bakugadile, uyidlalela nje copy dice. Udlalwa yilabantu laba abasebenzisa lo moya ongcolile obizwa ngedlozi. Njengoba nawe uthi abantu bakini abangasekho amadlozi. Akekho umuntu wakini ongasekho idlozi. Abantu bakini abangasekho basezweni lamathongo, amathongo. Ngiyacabanga sesiyawazi umehluko phakathi kwani kwethongo nedlozi. Idlozi umoya ongcolile, umoya